Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. For you here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zisembu siyakhuluma ngezinto esixoxayo njengama-viewers eshow siyayixoxela thina. Nina guys niyaxolisa. Ikhona i-breakup eyake yenzeka wahleka. Shuthi wawuphuzile-ke wena. Ngoba phela manje masuzobabaza ukuthi hayi wakhombisa ukuba weak kwi-TV show wakhala ekhaliswa i-breakup. Hawu, ngizothi mina sixoxele ezethu indaba ukuthi wena ngesikhathi kuqalwa usubona ukuthi lama-chat lawa le nkulumo le iyaphi engathi nanga ekugcineni kuzothola it's over. Wena wenze njani? Ungashawa uvalo, ungakhali. Hayi kaze ngiyeka namanga. I-breakup vele yona inokuphula inhliziyo. I-breakup izokwenza ube emotional. I-breakup izokwenza nje ugijimele imicabango eminingi ekhanda lakho. Hawu, izokufaka ejele ongalazi. Manje nje ayikho into ethusayo ngokuthi masibona ukuthi hawu phambi kwe-TV wakhala nokuba nemizwa ehlukahlukene. Hayi guys, ngizobuza ezeni indaba ze-breakup uthi wena mhla usubona ukuthi nangu umuntu wakho ebaleka usabathe hayi nawe futhi usuzamile uthi uyalungisa ungalungiseki. Ama-breakups-ke nje eza ney'nyembezi, eza nentukuthelo, eza nengakulala ebusuku, eza nokubhala ama-paragraphs amade uphinde uwa-delete, ubhlokhe, u-unbhlokhe. Yinto eyenzakalayo leyo. Ukuthi-ke lena-ke yenzeka phambi kwethu kwekhamera kwe-TV. Mina ngikhumbula nje enye sengitshela ngami. Enye i-breakup yangithunyuma emshadweni. Guys, mina ngiyena umuntu othanda ukuhamba ngixoxela iy'ndaba zami njalo manje ezingahlangene nani ukuze nibone ukuthi lento ikhona. Shuthi-ke ayi ubhuti lo wayesebhala ama-paragraphs esingisi amade lapha ku-WhatsApp. Ngabona ukuthi hayibo kwenze kanjani manje lakho konakala. Kanti yonto yenza ngoDisemba ngisekhaya, amaholide kuzoba nomshado ekhaya, umshado futhi ohambayo yabo lo mshado lo mina-ke ngile ntombazane le ehlala ekhaya engahambi ngithanda ukuhamba. Kodwa le ya-breakup ngoba ngangingafuni ukusala ngedwa ekhaya, ngangiphithizela. Ngifuna ingubo engizoqhoma emshadweni ngibe muhle, ngizobe ngimuhle emshadweni ngizokwenzani. Usisi kuyakhaleka nekhaya, ngeke ukhale phambi kwabazali ukuthi ukhalelani. Uphethwe yini? Ugula uphethwe yini? Mawugula akanje kuyiwe edokotela. Hawu, masuphelezelwa kodokotela uzofika ukuthi uphethwe yini? Ayikho into ozothi ikuphethe ngoba wena inkinga yakho nangu umfana. Utshela ukuthi hlukanani nabafana, hambani niyofunda abafana iba nemali yakho. Mase-ke ufunda indaba yamathandana usunemali. Hhayi-ke mina-ke ngafunda-ke kwasuka khona umfana ukuthi-ke hayi umfana-ke uthanda isingisi, wangibhalela ama-message esingisi umfana. Ngavele ngathi-ke nje yabo lento le yenzakalayo angifuni ukuyizwa, ngiye emshadweni. Hawu, emshadweni kungimnandi. Into engangiyiphaphe emshadweni ngiqine, ngibaqe, kanti inhliziyo yami ivethikile, inhliziyo yami igrethiwe, ingaphakathi lami nje lihlangahlangene. Ngibalekela ukuzwa lento le lobo buhlungu okungachazeki. Ngoba mangihlele ekhaya sengingedwa bonke besemshadweni ngizofa. Ngibona ukuthi ngizoshona. Cha yayingekho into ayizongibulala, yayingekho. Ngahamba emshadweni. Owayengibona emshadweni nowayengangibona kuma-video omshado. Ngeke ezesho ukuthi lo kanjalo. Bakwethu wayengekazi asho ukuthi nje lapho kwa-WhatsApp kuyabhalwa kuyacishana. Siyabhalelana siyadilithana. Siyabhala ubhale uthi usubhalile uphinde uqale phansi ukukhansela yonke into oyibhalile. Wenzeke njalo. Kodwa ngoba ngiphakathi kwabantu-ke ngenze njani? Ngiyamemeza lapha emshadweni kumnandi. Zonke iy'ngoma ey'dlalayo ngiyasukuma nami ngiyadansa nabadansayo. Makungena okwenziwayo noculayo ngi-scream-a ngathi ngikhokhelwe. Ngangiphaphe ngathi ngizoba yi-entertainer la emshadweni. Indlela engangizama ngayo ukufihla ukuthi ikhona into eyenzakalayo. Yini-ke leyo? I-breakup. Ngabuyela-ke ekhaya. Sewuphelile phela umshado sekusebusuku, mina ngiyolala kuphi? Embhedeni wami ekhaya. Uyabona iculo la Carrie Hilson
ubani yena uCarrie Hilson, angazi uba imbiza kahle inkosi yami isigisi ngiyasinqamula. Leli lithi nje, this love is taking all my energy. Ngangazi lapho ukuthi uthanda ulithatha i-energy yakho yonke liyimunce. Ngangilala ngaleyo ntombazane yomlungu le yayithanda le yayishayike. Akasiwo umlungu uCarrie Hilson, waqhamuka namanga. uCarrie Hilson yamazi, unekwenza nje ikhathi yakhe etheni. Lo wake wenza nelinye iculo nalo lo kaKim Kardashian onomsanganyana uyabhuti. Ngangilala ngoCarrie Hilson, ngivuke ngaye kulezo nsuku ngiyomdlala uCarrie Hilson, ngiyomdlala uCarrie Hilson ebusuku kuze kuse nasekuseni. Ngathi hayibo kwenzakalani ngami ngiphambi kwabazali, kanti lento leni injani? I-break up ke leyo. How this love is taking all my energy. This love one into engiyithole eThekwini ngisekhaya manje. This love one. Kodwa angizwa kuyi-break up, imizwa ke i-break up. Ngihleli nje nabazali la, sizofika isikhathi sokuthi sihlale sobumndeni sonke sibuke i-TV. Angizwa lutho. Ayavela ama-TV shows esiwathandayo siwabuka njengomndeni. Angizwa lutho. Ngiyapretenda. Nasekuseni ngangine-energy isidalo sami mangithukutheleke hayi energy engiba nayo ngingalima insimi ngedwa mangithukuthele, ngingaqeda insimi ngedwa mangithukuthele, ngingaklina zonke izindlu mangithukuthele, ngingapenda zonke izindlu into engangiyikhwishizela. Ngiyikhwishiziswa yile break up, into engangiyikhwishizela. Angithi-ke mina-ke ngiyathanda ukubhala imizwa yami. Ngangingeke ngize ngibhale ngisekhaya ngoba kwakukhona uzobona leyo journal masethi hawubo kwenzakalani ngami. I-break up-ke ibuhlungu. Yangihambisa emshadweni ngayokikiza emshadweni, ngaphapha emshadweni, ngivala ukuthini ngizwe ubuhlungu. Ngabuya ekhaya ebusuku kwafanele ukuthi ngilale, ngangifaka uCarrie Hilson kuze kusekuseni ngimlalele uCarrie Hilson. Elobe sithi this love is taking all my energy. Nami ngizwa ngiphela ngithi iphele yonke energy emzimbeni wami. Ngibuye ngithi hayibo kodwa ngiyadelela ngoba ngiphakathi kwabazali. Why ngisizwa kanje ngiphakathi kwabazali? Isimo se-break up. So ningaqambi amanga nina nizenze ngcono la. I-break up izokwenza uqamba amanga uphathwe uthi kini uyagula uphethwe isifo esithile, bekunike amaphilisi eyinhlungu kanti awudingi amaphilisi. Bekutotoza kanti chu umfana. Banjalo kabafana. Mina ngase ngabona ukuthi uSathane akafiki ngeke simbone. Kodwa uSathane ukuze umbone uzothumela i-boyfriend or i-girlfriend ezokhetha mase uyabona ukuthi into ehambisana noSathane zinje. Ngoba kwaba khona umzuzu engathi lo usebenzela uSathane. Usebenzela uSathane ngeke engenze kanje futhi usebenzela uSathane ngoba uSathane akafuni ukuthi sijabule. Ngaba nalokho yabona nje into engayiqondi kahle, umuntu ovelenza izinto ezwrong efuna ukuhlukumeza abanye ngimthatha kanjalo vele ngithi lo shit usebenzela uSathane ukuthi akazi. Full stop. Indaba yenu ke ngintshele. Bye futhi. Yabo? Konke lokho engintshele khona akuhlangene nani, kodwa nginikhombisa ukuthi ayikho i-break up ezokwenzeka ujabule futhi usuke uphuzile. Nakhona futhi mase uphuzile kuzothi dwe uqale ukukhaleke usukhala-ke. Ngcono khona ngithola usoba. Yabona uphuzile uthi sekhale vele ekhiphe zonke indaba de singambuzile. Umuntu uzoyibo kanti nje ubushaya kanjena lamajuice unale nkinga. Sesiyamkhulumisa-ke. Siyakhuluma useyasho. Omunye usefuna ungena live. Hayi bye guys, i-flu ingithobile. Ngiyabona nje i-discipline enginayo i-flu. Ayanqaba i-flu ukuthi angihlebe. Khona umkhuba enwenzayo omunye ngifuna ukukhuza manje i-flu. Ngoba loyana sekufanele ukuthi lo mkhuba ngiwukhuze ngendlela mhlambe ezozwakala kangcono. Ngithe lapha mina mangikhuluma nani, asiyibuke yonke lento ngeso lase-South Africa, ngeso laseMzansi. Phumani ugijima
lalela iy'ndaba zaseMozambique nekwaza kwamanye amazwe mase nibuya nazo la. Ngoba la makhomenti enu asehamba nokuthi nina ninolwazi ukuthi eMozambique izinto ey'nje zithiwani. Asibukeke ngobu-South Africa, ngobumzansi ukuze ningangifaki enkingeni. Ngoba la makhomenti eniwafakayo lana ngizose ngithi mina khipha ubufakazi, awunabo. Nididwa yilezi y'thombe, lezi nyoka engiy'fakayo, iy'nyoka lezi ey'vela kuma-movie angizazi, angazi ngisho amagama azo. Ngiyenzela lapha okufunwa yile platform, angizazi lezi nyoka lezi zivela kuma-movie, angaze ngiy'bone ndawo, angizazi. Manje nina nithini-ke? Seniyakhomenta. Awu guys, mina hhayi, why nifuna ukungiqhatha kangaka? Yimi ewumqofi? Awu, naze nangibeka kabi-ke ezweni ngoba ngithi shiya ubu-African movie, shiya ubu-Nigerian movie, shiya iy'ndaba zaseMozambique. Buya sixoxe ngabantu base-South Africa nezinto ezenzeka e-South Africa nasemzansi. Senginitshela okwesimilyoni, kuthiwa e-South Africa le nto abayazi. Noyikhombayo uyahlawumbisela. Kanti ninjani bakwethu? Hawu, senifuna lana kube sengathi ngithe angaze ngisho, angazi. Into engifuna ukuyiqonda nje eyesintu kuphela, futhi nayo hhayi ngoba ifuna ukuqondwa yimi ngedwa, ngenzela ama-viewers ngoba i-show ingaba based e-KZN kodwa ibukwe i-South Africa yonke. Mangaki ama-province ase-South Africa? Zingaki izinto ey'hlukahlukene ngokwama-culture e-South Africa? Ngize lapho ukuthi mase kuchaza le yesintu sekusizakala bani? Lawa ama-viewers angazi ngesiko noma ngohlobo lemigomo nemithetho le esihlanganiswa nani? Nesintu. Nina-ke senibona ukuthi-ke mina ngiyagudla khona la ngigudla khona. Cha, mase ngigudla mina ngiyanitshela ukuthi lalelani mase ngigudla ngoba ukugudla lokho angikwenzi. Ngibuza nje ukuthi isintu siyaye sithi isintu noma amadlozi, ngoba lapha uma kufakwa amadlozi lawa ayazi ukuthi kuney'ngane ey'philayo eziyezayo. So amadlozi athe wona asiqale ngozoba segcekeni ngoba ey'ntombi nto. Iy'ngane zethu azihambe ngale ndlela.